Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo zokuphupha uzibona usasengumntwana. Ukuphupha uzibona usengumntwana kungasho ukuthi ingqondo yakho izama ukubuyela emumva ngesikhathi lapho izinto zazilula khona. Kungenzeka uphila ezimweni ezinzima manje noma uzizwa udinga ukunakekelwa noma ukuthandwa. Kungenzeka leli phupho liwumyalezo wokuthi uyeke ukuzenza isikhulu noma umuntu oqinile, ubuyele enhliziyweni ehlanzekile. Leli phupho lingaveza amanxeba noma izikhathi ezinzima owake waba kuzo usayingane. Mhlawumbe kukhona into ongakaze uyelaphe, ukuhlukumezeka, ukungatholi uthando lwabazali noma izimo obungakwazi ukuzinqoba ngaleso sikhathi. Kungenzeka ukuthi umoya wakho ufuna ukunakwa, ukuthandwa noma ukuphola. Ukuzibona usengumntwana ephusheni kungaba yisixwayiso sokuthi ube mnene kuwe uqobo, uziphathe kahle futhi ungazilimazi noma uzigqilaze ngemicabango emibi. Siyabonga, nisale kahle.